Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kaMukopastor ne-channel Fleet. Okubalulekile okufanele nisicela kuwena ukuthi usubscribe, like and become a member ye-channel. Uma uyimember-ke umuntu osuke uyinikela ekutheni ufuna ukuphanga imali engango-R9 noma ngo-R30 or ngo-R99 njalo ngenyanga. It depends on you choosing that you can also be a passenger or just contribute randomly kwi-channel using your account. Wamukeleke ukwenza njalo. Inamba esenze kuphela kuso-9 5 ntambama. Nakhona yiba umuntu olandela le channel ungayena iyekele number sikhuze ibekele eceleni. I've got so many reasons why ngithi abantu abangawona abalandeli be channel bangasenze, because they understand ukuthi sebenza kanjani. They know the approach. Yabona. Namhla obesibhekayo la elika Mthokozisi Siphamandla 7365 at Mthokozisi Siphamandla 7365 futhi kuchazana ukugidiswa inkomo. Yes, sizoliphendula but it seems as if Mthokozisi he's suffering from a deficiency greeting syndrome. He is unable to greet, he is unable to ask politely because of that deficiency. But again, asilibheke iphupho senzela nje abanye. So uma ubhala ugijimiswa inkomo ingagijimisa edlelweni, inkomo ingagijimisa ebaleni langakini phakathi egcekeni, ingagijimisa ngaphandle kwegceke. Nake singakusho. Number 1, uma uphupha la inkomo kuwuphawu lubi ngempela kuma egijimisa. Lokho kungasho ukuthi ithongo lithukuthele futhi alineme ngawe ngenxa yeziphambeko zakho okumele uzilungise ungaze wehlele ulaka oluvela kwela mathongo. Ukuthi lingavela iphawu lakho nokugijinyiswa inkomo ngoba kunamaphutha athile owenzile wena, kunezinto ezithile ozenzile ongazihambisanga ngendlela efanele ethinta idalo bese ziphenduka le dalo ziza kuwe ngolaka manje, yabo. 2, asibheka nje omunye ngathi ayimo uphupha inkomo kungaba uphawu uma igijimisa bese beka kanje ethena kungenzeka ithongo lakho seliphenduliwe futhi selilwa nawe. Kuyenzeka uthola ukuthi awekho amaphutha owenzile njengamanje empilweni futhi awekho amaphutha akhona isikhathi esendlule athinta idalo zakho, kodwa bese ithongo selikuvukela limelana nawe. Lokho kusho ukuthi ke ingoba seliphenduliwe ukuthi lilwe nawe, yabona, sekufanele ubhekeke ngane ukuthi usukume kuye kumelaphi, uhlolisise, faka ama-binoculars. 3, omunye ngibheka kanjena ngathi hayi uphupha inkomo kuwuphawu lobuma egijimisa bese ethi kena lokho kungasho ukuthi leli thongo liyakuphika nokuthi alikufuni kulomuzi uma belikhipha ngesango futhi kungenzeka awamukelekile lapho, yabona. Futhi uphawu lo lungavela kumuntu okade ejahwa inkomo kubo, lingavela kumuntu futhi okade ejahwa inkomo emzini la aganele khona noma emzini ayothatha khona intombi yakhona. Lokho kusho ukuthi ngenzeka leli dalo lithongo la kulomuzi alikufuni lapho wena njengengane noma likufuna njengomakoti, alikufuna njengomkhwenyana, yabona, alikufuna ngokwesizathu esikufaka kulomuzi lo osukuwo wena futhi awudingeki lapho, yabona. Number 4, uma uphupha la inkomo omunye ngabe sathi hayi uphupha inkomo kuwuphawu lomigijamisa kungenzeka lukhona uchuku olubi oluza nembangi yakho ongenzeka iyagadla noma imelene nawe lembangi. Ngabe uthi imelene nawe iyagadla noma nje imelene nawe kunemizamo emibi eyenzayo ngenxa yokuthi mhlawumbe kunombango noma kunomaqhubu noma kunenzondo ebhekiswe kuwe. Okungenzeka ke ingavela ngoba vele kunenkinga ezikhona njengamanje wena phakathi kwakho nabanye abantu noma nomunye umuntu, ngabe semsebenzini, ngabe sekhaya, ngabe
isesikolweni ngabe la khona bese khona ukuthi kunalo muntu okhona kulesi siphithiphithi osomelene nawe umenze useyaphonsa ngegala noma umelene nawe